Sisexhoshaneni isigodi kusePhomoroyi kanti isifundazwe iKZN. Kama uPastor ngisihlela noDokotela uKhokovula umelaphi ungumfundisi ungumholi webandla. Usebenza nesithunywa ngesenze nangamakhamba yabo. Silana ukubheka namhlanje udaba lokuphethulwa. Yena kuzosicakisela kabanzi ukuphethula ukuthi umthwebulo usebenza kanjani futhi. Dokotela kanjani? Siyaphila kanjani? No, kuyinto ejaphila. Ngifuna la kafushane singaloku sinanaza sibheke la ukuthwethulwa. Abantu basebenza ukuthwethula kwabantu abangasekho. Umuntu mesho ukuthi abathwethula. Ikhona into enjalo. Ukuthwethula ongasekho. Lekhona baba into enjalo. Ikhona into enjalo baba indaba nje thinta indaba zomthwebulo into ekhona. Futhi ukuthwebula lokhu sengathi sekuyistayela ke manje. Ngase kuyistayela ukuthwetshulwa noma nje inkulumo ethinta indaba yokuthwebuleka ihlukahlukene kaningi baba. Mhlambe ungaqondi nje ngqo embuzweni wakho noma ngichaze kaningi mhlambe lo mbuzo ngoba nakho ukuthwebuleka kukaningi. Kukhona umuntu oshona nazi nini ukuthi washona kanti lo muntu lona uthwetshuliwe udlule ilanga lakhe noNkulunkulu ngomthetho. uNkulunkulu angazange alobe ngaleyo ndlela ngqo. Noma ke ngithi uthema edlula kodwa wathola ukuthi kunezinto ezimkhuba esegiliwe kuye. Kuba ukuthi ngaphela ke sisho njalo thina njengabafundisi ukuthi ke ma useze wadlula nje umuntu ngoba uNkulunkulu usenqomile. Kwanti uthola ukuthi kunemfihlakalo eyenziwe ngalowo muntu loyo. Imfihlakalo ke bayibonaphi? Sesishumayile nje abafundisi sasho sathi uNkulunkulu bese lobile kwabanje. Kuyajika izingane zakhe mhlambe zimbona ndawo thize noma zilele ziyambona zimbona ndawo thize. Zifika izingane zize kuthina nje abantu abathandazayo zocela ingane ukuthi mayibheke izinto zasekhaya noma zizobheka udaba lwakhe lo muntu mhlawumbe ubaba wazi uyalinganisa. Ngalesikhathi uqala uthi uyabheka uthola ukuthi baze ngomuntu wesilisa akubona phela abakutshelayo. Baze ngomuntu wesilisa lo muntu wathwebuleka. Ushofti impawu ezenzakalayo bayifakaza ngempela sibone ngoPaul nje ukhona into engahambi kahle. Ufakaze ke nawe lokho ngoba wena ukubonile phela. Bese kudingeka ukuthi ke fanele lo muntu mhlambe ke bamlande. Ngiyakwenza ke lokho kakhulu. Ulandwa kanjani kumuntu othwetshuliwe? Uzothi mangibenzela ngabe isiwasho ngabe yipi indlela ngaleyo ndlela mina engisebenza ngayo. Uzozwa ngabo sebexoxa ukuthi izinto ekhabe ezingahambi nakahle, izinto bezimnyama, izinto bezingalungile. Futhi besile simphuphile njalo lo baba wabo, besihlale simphuphile engekho ekhaya evela kuphi. Kodwa sinede nje sakulungisa lokhu ma wesitshela uKhokovula ngiyalinganisa ube bebeze kimi. Mangibatshela ukuthi uthwetshuliwe lo muntu. Emva kwalokho sanede samlungisa samlanda sawulapha lo mthwebulo bese babona ngempawu zokuvuleka kwezinto. So ukuthwebuleka kuyaba ngaleyo ndlela leyo. Ngenye futhi indlela yomuntu othwetshuliwe. Kuyenzeka uthola ukuthi umuntu lo abahambe bamthwebula mhlambe ethuneni. Bemthatha beyomsebenzisa abantu banama experience kamaningi. Sebaphatha nezigubhu kwabantu. Maningi ama experience bayadinga amathuna. Uthola ukuthi manje ikhaya lelo liyashayeka lineyinkinga. Mawuthi uyihlola lento uyibheka uthola ukuthi hayibo phela lapha kusasele lutho lo muntu basebenzisa indlela yokuthwebula bamthwebulile akasekho lapha. Ngiyayenza futhi leyo ndlela ukuthi ngimsize umuntu enkingeni mangabe wathwetshulelwa umuntu akwazi lo muntu ukubuyiseka ngoba akufanele phela umuntu iminyaka ngeminyaka lokho ahamba awusamboni ngisho umbona ngisho embonweni nje ephushweni nakanye umphuphi iqobo. Kunalokho izinto zimnyama ihambi kahle. Noma nithi nimenzela iti akukho nje iphuphela imveza wena wahamba uhamba. Izinto ke zimthwebulo zonke lezo. Bese ngibuya njengoba ngichazile ukuthi indaba ethinta imthwebulini iyimkhakha ehlukene ngefani. Omunye uyathwetshulwa nje phila. Ngathwetshulwa nje phila. Kuthiwe nje sibona ubani vele egula. Ngikhuluma ngezinto engidlule kizo, hayi ngezinto engiyiphetrizayo, ngikhuluma ngezinto engidlule kuzona. Kuthiwa nangu bane vele shintshela esikhaleni kwesikhathi kuthi ulahlekile akabonakali. Hawu beze kimi njengomuntu okwazi ukuthi ahlole akwazi ukubuka. Manje ngiyahlola ngiyabheka lo muntu la akakhona uphambene ngekhanda.
lo muntu la ekhona nje wanethi nina ulahlekile mina ngimbona la kimi unyamalale sekuyinyanga yonke ningamtholi ekhaya uthothi akukho laba ngamfunile khona sebeze bathinta ngisho amaphoyisa ngidlule khona ezintweni ezinjengalezo sese sathumela amaphoyisa sambheka ndawo zonke akatholwa lo muntu ngithi mina no lo muntu bamthwebule phila la kakhona ulahlekelwe ingqondo ngani ngoba kusebenza lo mthwebulo bebethi bayamthatha kodwa ngamandla kaNkuluNkulu ngoba phela uNkulunkulu uhlala engenelela nizomthola uyaphila bese ngihlola ngibheka nokuthi bazomthola mama kuphi nendawo uNkulunkulu wangiphake nalawo mandla ukuthi mangihlola uNkulunkulu uyangikhanyisela kakhulu ngikwazi ukuhlukanisa ukuthi hambani zomthola endaweni ethile so izinto ezinjalo endaba ezithinta izinto ezothwebuleka kwabantu kunemkhakha ehlukene kodwa nje into ekuthiwa umthwebulo baba ngibizelwe kiyo ngiyakhona ukubelapha kakhulu abantu abasenkingeni ngoba omunye nje bangichaza nje omunye uyathwebuleka enormal hayi nokuthi kudinga ukuthi azahlanye abone ngento zakhe nje zingamlungile kanti kade athwetshula kwathatha amandla uyaphila nje kodwa amandla akhe uphuciwe asebenza kwenye indawo lezo zinto ngilaphe kakhulu ngiyakhumbula ngelilanga ngisizo omunye umfo wayengakholelwa nje entweni ecishibe kanje ngathi angizukusho lutho kodwa mina uthwetshuliwe wakuphikisa lokho ngase ngimenzela isiwasho njengoba ngisho ukuthi nendlela ke engenza ngazo wazibona ephuma kulelo khaya lelo ayehlala kulo nomuntu uthile ayehlala naye eMethemba mina ngamtshela ukuthi njengoba ngenza nje uzobona ukuthi ngezwe ngayesetoli wathi ngizibonile ngiphume endaweni ethile ngibuya kwabo kuba nje eqeda kuzibona impilo yakhe yaqala yahlangana into zakhe zaqala zalunga so abantu ngabe umuntu uyayibona ukuthi impilo yakhe ayiphambili kungenzeka bathethule akasukumeze kimi ubona impilo yakhe nje imile yena uyitshela ukuthi mhlawumbe into zakhe nje zivaleke lapha nalapha kanti ingoba imbangela uthwetshuliwe kunamandla athathwa kuye kanjalo nomuntu othi nginenkinga mina lo nganje lo mzali wami noma umfowethu noma udade noma ubani angimphupha ngimboni futhi noma ngimenzele iti ayikho nenhlanhleza kunalokho kuzinkinga ingoba phela lo muntu uthwetshuliwe uthathiwe futhi baze bamkhanda ngalo ukuthi mayeqala etwenza amatiwi uyamkhumbula phela bamcuphile ngale bamdedela kuzobuya inkinga kulo akade mthinta ngalamalade ethi uyamkhumbula nje so akasukumeze kimi uma kunesidalwa umuntu akangasiboni lokho ahanje lo baba ngabe umalo ngabe usisi ngabe ubhuti akeze kimi uma nje umuntu engamboni ngenzeka lo muntu loyo uthwetshuliwe asiva la ukuthi kungenzeka omunye uthola ukuthi umuntu kamoya ebholofini noma ke ngabholofini kodwa elapha nje kwasekuthithula amandla abathe manje umuntu hayi ase umelaphi into zamayisayi kahle kungenzeka la uthwethuliwe uthathula amandla kulenyanga uthile sezala amandla kuyenzeka kakhulu baba ngiyawubonga nje impela lo mbuzo umbuzo wakho umbuzo omhle kakhulu oqanda ikhanda omhle kakhulu baningi abantu abalimele ngizokubalekela lokho abalimele nje kakhulukazi belinyazwa mhlambe ke naye abanye abasebenzi kuyenzeka uthola ukuthi naye umsebenzi naye dinga ukuthi lapha nalapha lekeleleke mayifika lapha afiyaphucwa amandla athwetshula abona into zakhe ke seyimila isayiphambili kanti waphucwa amandla nalo muntu njengaloyo akangabi nayo inkinga ukusondela kimi ngimlekelele ngimsize kulawo mandla akasephucwe wona akwazi ukubuyiseka amandla akhe abuyele esimeni ukunokuba futhi abuyele esimeni mhlamba adlulele kwesinye isikhathi ngoba kungenzeka nje umuntu uthi hayi lento idlozi ayikho azahamba usindiswa abantu yilokuthi kwabo uthwetshule ledlozini kwafanele makathwase lento zakhe zivuleke asebenza lapha abantu kungene abantu kuloko wabuya nje wagcoka amabhayi kwaphelela la sibaningi babagcwele umhlaba baphazamisekile kakhulu agcine sethi umuntu nje ayikho into elungayo ayikho into elungayo athatha isinqumo ahamba ayosindiswa athi idlozi into engekho esho idlozi liyinto ekhona liphila futhi idlozi ngisho ukuthi baningi bagqoka amabhayi kodwa ayikho into eyenzakalayo akayibheke ke namhlanje inkinga yakhe noma namhlanje akathola ukuthi namhlanje ukhulumile uDr Khokhovula ukuthi imthwebula into ekhona akakubhekeka ngendlela eziningi nezahlukene ukuthi ngenzeka kasebenzi mhlawumbe ngoba umsamo wekhaya uqobo lwawo waphazanyiswa mhlawumbe akuyona inkinga yomsamo inkinga ikuphi isemthwebulweni lwengikhuluma ngawo namhlanje ukuthi mhlawumbe wathwetshulelwa leli dlozi namandla akhe sibonga kakhulu bese sephumolo la sibuyakholela izindaba ezidlulile
zokuthi abantu bethwetshule ngabe basaphila, ngabe sebandlulile, bayosetshenziswa lamandla abo ey'ndaweni ey'hlukahlukene sebenzwa abathakathi. Kodwa uGogo Vula uthi yena uma ufika kuye noma belungu uhlobo lomthwebulo liyalungiswa. Siyabonga. Siyabonga kakhulu baba. Siwe